Mama, ngaze ngakuthanda. Mama, yithi inhliziyo yami ingidlebela yithi kancanyana iyakuthanda. Awuboni iphimbo lakho ilokhu zulazula kulo wami umqondwane. Ingakho nje esisenginokuhlale ngithi ngisacabanga lalela. Mina kudala ngawe ngazivela. Kungoba-ke uNkulunkulu ubengakangivezeli wena. Nangempela sekade sengikhuluma iqiniso. Mina akekho engangifunda ukudlula wena. Emqondweni wami, enhliziyweni yami, udlala yelakho iphimbo ungilolozele kancane kancane. Mama, ngaze ngakuthanda. Isisaka simngenhla engaphelelwa amagama. Angifuni ukuqamba amanga, mina angikwazi ukushesha. Kepha kukodwa engingakutshela kona, mina ngiyakuthanda. Usiwe sithando.